Wezoso ngiyaqala ubona uwelile ejuluka kamnandi kanje. Ngiyaqala impela ubona uwelile ejuluka kamnandi kanje. Ya, benojumbo. Buka iy'qomo nje. Zizokutshela konke kade kwenzeka iy'qomo nokusazokwenzeka. Ubuke nama-lips. Angithi uyabona kade kudliwa laphana ngathi obhanana. Angazi yini le kade incelwa beyisakha beyifaka emlonyeni. Kodwa kukhona kade kwenzeka. Ukuthi manje ukugcola kokuchazani lekho akushoyo besikhwelana kanti manje yinja mina kuyiphutha besikhwelana-ke nawe ujumbo kulungile manje fanele ngikhwela uba nuye yinjani mina fanele mina ngingalala ngiquthe Yeah. Hawu wemadoda. Hayi. Wezoso. Umkhwela kanjani umuntu okhuluma kangaka njengowelile? Ujumbo nawo nesibindi kodwa ayi. Ayikho ingoma kaJumbo esazotrenda. Khwela uwelile. manje ngokukhwela mina angesathenda ujumbo bengikhwela ngomlomo yini uthe uma ngikhwela wasekuvaleka umlomo yini espire lapha ekholeni khipha iphishona phansi uma wathi ucula usukhwela uwelile eyasadakwa nathi la ngisha le Wezoso mina uwelile ngiyamthanda awungizizwa ngitshelena. Ngiyamthanda uwelile ngale ndlela yokuthi ngimfuna engabi seduze nami. Abe seBramfisher mina ngibe seThekwini. Uyayibona nto leyo? Ya. Ngoba uyinkinga leya muntu. Uyinkinga mfowethu kakhulu. Ya, akathandeki nje uma engasondela eduze kwakho uwelile Mchunu. lokhu kusho ukuthi kunomona athi khala kanganje ngojumbu ukuthi kuyangifuna kunomona wocansi fusaki khona nje soyimi nombobo kanti nakushimeleni Uyabona manje usedakwe ngempela manje ulokhuzana usisangezwe uyangijwayela manje. Mina ngifuna yena ngifuna ukulala naye mina. Hayi ngamane ngifuna uzimdola ngifuna uwelile mina usisangezwe. Hey umuntu ozokuthuka liphakathi mfowethu. Hawu ethi uchameleni.